bese umuntu ngene ngalichaza umchaze kahle ekseni ngaze ithi le nto kanti injani ngoba nami yamhlupha le ntshumayelo ngomfundo ukuthi sasihambela ngamavesi kahle nje wase uzongena nje bonke bezosondeza indaba ukuthi khona ukubonana nokhuluma kusho kanti leyo ngale esifundayo isondeza kuye awuphiki ukuthi maye uJesu sombona kodwa khona leyo yohamba naye manje uhambe naye manje namhlanje kuya kubelula-ke ukuthi imagnethi yasezulwini ishintshe phela vele uyamazi ukumakhelana ngiyamazi thana ngazi noma siyafana ngiyamazi kanti singagqoka ingubo ey'fanayo kodwa kuyenzeka sesifane senane kanje kuyenzeka sesisonto esontweni elilodwa kodwa omunye abona izinto omunye angayiboni ukumakhelana ngithanda ukusalami ayisofwa lezi zinto khani ngifuna inhliziyo yami ziyastopha lezi zinto zasezulwini manje zingene ngenkani lapha kimi zisebenze zihlule yale nto ebona ngisho ngelimi khona noma kakhulu ngelimi hayi ngoba zingekho ingoba kusenembuzo empilweni yami uzothi ngikhona noma bathi ngikhombele ngakani wayena ngisho ukuthi manje khona ivesi lelithi bazona lezolimi uma ukhuluma ingqondo yakho ayinasisabelo yabona uma usafune logic esikhona ayizi chazeke phela uma yonke into yethu yayinelogic khona lapha singafike khona khona besaphethe zakhona sabona sokukhala zomthithi siyikuthiza sikhuluma noNkulunkulu kanti uNkulunkulu masikhuluma uyehla uNkulunkulu bese edila nezinto ayibonayo because asikwazi ukubuzana kwesinye isikhathi lento yokukholwa ayidingi logic funa ngithi uNkulunkulu khona hayi ngoba ngimuva ngoba ngikholwa yizwe lithi uma behlangana abantu bakho khona phakathi kwabo ngisho le nto ukuyikholwa emva kwalokho bese uqala-ke wena uzwa lezi zinto zakho ey'gitara zakho hawu cha beyafunele washo bevele khona anizwanga nje sikuzwile anizwanga ngicela iphini bangakhona ngoba sekushubani bevele khona mhlawumbe noma nje ureze nje i-awareness eyenza ukuthi ubone ukuthi ukhona ngiyakhumbula ngale ilanga umuntu wathi angithi niyazi ukuthi Jesu seduze kwethu ngathi mthini abanye immediately bethi bayathinta bashaka phansi awu ngizwile uJesu ngaphela ukhona kanti evele khona kuyenzeka imfana kaJuntini amen isacabanga ukhani uzolela ifuna i-awareness yakho ukuthi uyazi khona ukuthi khona once wayifuna i-encounter serious ebese kuya ngokulumuzwa amen when Christ is worship uma uKristu edunyiswa uya eba-magnified kusho ukuthi uKristu uyakwazi ukuba khona kuwe kodwa ungaboni ukuthi ukhona bese kuya ngawe ne-awareness yokwazi ukuthi ukhona the more lokho wena okuzwayo ungangesikali esifuna ukwenza awukuthini manje lokho sukwakuzwa kwi-encounter yakho noNkulunkulu ungangalokho wena okufunile kusho ukuthi uKristu usangaba enye into engcono kakhulu kunalokho okwakubona inkinga ukuthi wena ukhetha ukubona uhafu noma ukhetha ukubona ucikicane bonke abantu begijimela amadrama ngicela nje lithotonyana lezinto zenkosi wena awufuni ukuba nenkinga ayifuthi awuthembi nakahle kwathiwa phuza-ke leyo nto efunayo baphuza abantu and into eyenza i-difference phakathi kwabazalwane nokuthi abazalwane babukane ngamehlo athizeni ngokungaphuzi ngendlela and abangaphuzisisanga ewayinini lasezulwini banakho ukubagxeka abaphuzile ngoba basobe bengasaunderstand badakwe yini kubafanele banga-understand ngoba uzodakwa yintosho wena abanye bephuza ibhodlela abanye bephuza idrama ewayinini lasezulwini lento encounter ngamanye amazwi uMongcwele ukuthi isele kithi ukuthi sisondela kangakanani futhi sibone ukuthi ufuna ukubona kangakanani futhi sifuna ukulahlekelwa kangakanani into ebuhlungu ukuthi-ke sometimes koba nomuntu osondele ngempela kuwena kodwa uMongcwele uthi ngizomthini manje ngizomthini ngokuphela manje uyathanda noma ungivakashela umngani nje shame ngoba uzoshona ngapho kuthiwa phela ababandlululi yabona masuyithathele uMongcwele uMongcwele uyadopha ngala lokho
uyaqala bona ugwadule liphenduka luba indawo ekwazi ukukhipha uhlobo lwamafutha angazabonakala. Akufana mfana. Ulothi uma behamba no-Abraham uhambe nawo ukuthi u-Abraham khetha lothi ufuna yini indawo. Ulothi uyikhethele indawo ezokhipha igaxa zamaklabishi ney'gaxa zayo. Kwafanele behlukane. U-Abraham wasefuneka asale nogwadule ukuze abone ukuthi umuntu ophethe uNkulunkulu wakho ntayishiya. Wakho ntayishiya. Noma kuyeyakubo. Noma isobele kangakanani naye. Uma kufanele kwenzeke i-encounter yokubonakala kwamakhabishi amakhulu. Shintsha kogwadule liphenduka kuba indawo evundile. Kwafika kube khona into esalayo. Kusho ukuthi indawo ayizuvunda kungakasali lutho. Yebo. Zolo kuyishima nje lezinto. Ngicela sibuyele ngamabomu kwisamari yethu bazalwane. I'll just ngizostate ngamapoint andizokuzama. Sakhuluma strong ngawo ngizostate wona ukuthi thina mhlambe sithe u1 John chapter 5 verse 1 sikhulume ngokuthi umuntu uqala kufanele enze njani azane nobani noKristu aze umuntu uKristu yini uyinkosi ebese ngaleyo ndlela yena uyazalwa. Asijoyini isonto uyazalwa. Asimpresswa indlela upastor agqoke ngayo uyazalwa. Hayi. Asimpresswa iy'ntshumayelo yakhumbula chapter 2 verse 4 angizanga ngamazwi ayengayo kodwa kwaba ne-demonstration ye-spirit power. So it has to have lento kaNkulunkulu into yethu hayi okunye noma ngabe bekukuhle kanjani okunye akusizi kodwa masingazelwe. Enye into eyokwenza ukuthi bathi abantu babhabhaza entweni kaNkulunkulu i-encounter asale umuntu ngoba akazelwe. Umanakela nesa stage sokuqala sithi umuntu ekuKristu njani isidale esisha kudala kanjani bese ngena njani bese uyimayikhala impilo bese khona imikhuba esisuke kade sinalo uyakubona le nje ukuba nethonsi noma abathanda abantu la ozele nje ozelwe kubonakala ukuthi kanjani athande ozele aphinda athande nozele ubani ozalayo uNkulunkulu ezala ngani uNkulunkulu lithi First Peter verse 20 chapter 1 verse 23 ngiyakubona sakhuluma ukuthi lithi iBhayibheli sizelwe ngembewu enjani engabuni the incorruptible seed. So uma sizelwe ngembewu engabuni kusho ukuthi ke into yethu ayifi njoba so zonke le combination is very important empilweni yakho. Walaka le combination zexakini manje kinga ke nje kaNkulunkulu baningi abantu abangenalo le combination lokuqala ama basics awekho. Hallelujah. This is the basic one. Amabandla abaningi agcwele abantu asayithethe. Yes. Abantu abazali kodwa bazali abamvumanga uKristu ukuthi inkosi base bangabe sezazazi. Akusashiyelwa ke lezi elizobenza bazalwe noma sebegcweleke kodwa ungenani bazalwe sebekhona la. Amen. Bazalwe la ngaphandle. Hallelujah. Ke TV bemenyiwe bathiwa beze bazothola uJesu ophilisayo. Ungashiwo ukuthi abasindiswe bazophila mabekhuluma. Kodwa mabe bafika kwakhulunywa izwi base bevuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uNkulunkulu uyaqala uyazala. Uzala ngalo lelo zwi elinjani ngalo lelo zwi eli-incorruptible. Amen. Ama-point lawo very important. Khona uJesu sizalwa nguNkulunkulu sithanda nabantwana bakaNkulunkulu sithanda noNkulunkulu senze imiyalo yakhe ngiyakhumbula ukuthanda uNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqobisa ngiyakhumbula lapho chapter 2 verse 4 ukuthi lokho kuzelwe uNkulunkulu kusho ukuthi uma sengizaliwe uNkulunkulu ekuzala ngezwi then again I'm no longer a failure. The victory is mine. Victory today is mine. God told Satan can be behind. Victory today. There is no victory, no victory. No time of failure. The language you fail that for them. To a law of Zed, we should lokho yilombe elizelwe ngezwi izalo uNkulunkulu mathiwa lokho okuzelwe kuyanqobisa ukuyimpela lona kusho izwi noma lingaletha icorona noma lingaletha a new world order noma lingaletha yonke inhlobo yento kodwa ngoba sekuzelwe
I praise God in the Hallelujah. Ngoba khona uNkulunkulu akawaqamba mama. Lokho kuselwe. Kuyanqoba. uNkulunkulu uyanqobisa. Hallelujah. So Israel noma lingazama kanjani ukucindezela imbewu eyizwi nabantwana bakaNkulunkulu kodwa ekugcineni lokho kuselwe ngezwi incorruptible uyayehlula akubhubhi kwakhona. Nalizwi elimzalayo alibhubhi liphila kuwe. Ekhuluma indaba yethu moya lapha kuJoshua bakhuluma ngoJoshua lapha kuthiwa ukhona nje lento meditate ngayo udlinze ngayo imini nani nobusuku bese kuthiwa indlela yakhe iyohlahlamelisa mawuthi uyahla nayo bese kuzothiwa hayi ukululeka phela izwi leli lungumuthi emathanjeni luphile emzimbeni wakho. Uyayibona lento ukuthi njengoba izwi uzalwa yiyo nje ingahubhi iyanqobiswa inqoba ngisho izintweni ezithi izama kuwena vele iyagijima lapha phakathi kwakho ukumakela iyagijima lento phakathi kwakho. Ukuthi Jeremiya wazama usathatha kwenza yonke into zonke izinto zazama ukungihlupha kwasho ukuthi into engizelwe ngayo ingumlilo la ngaphakathi kumina iyashale khona ngaphakathi ukumakela iyashale iyabila la ngaphakathi ibila kusukela ekhanda iyophuma ngenyawo ngesikhathi iminisha ishisa nezinto ey'thunyiwe khuluma nezinto ey'thunyiwe uthi ayinazinto ey'thunyiwe azazi ukuthi into engizelwe ngayo yiphi. Sivala ngisho ingcwadi sivala ngekhono ngoba lokho okuzelwe uNkulunkulu rashula makaya sitha sivala ngezwi zelwe yizwi kuyaqoba. Thetha ikamashita nakubona masasikhala sasigena kwapha Colossians chapter 1 sasikhala mase ukuthi kanti izwi lenza jakazalwana ifuna izwi lithela ithelo ukuthi thini kushintsha ingena incane kodwa imbewu ukuhlupha nje lento ukuthi lokho abayishodolo kwezingamoya sokuthuyela awu-enjoy lutho because alikho nakweli lento kufikile multiply mayisinto omunye ngapha ufane nokuthi umuntu uphethe uthi ngametshisi ngale ngaphakathi kwena kunovaka ngapha mawuthi nje kukushe kunjani khona izinto ey'vumayo manje ngoba liyaphela lithela iy'thelo uyayizwa lento imnandi gijima kahle emthanjeni yakho ngoba iyaphela thela iy'thelo siyathela umakolo siyathela siphela nalapho asitheli khona nalapho khona ungwadu lento yanqobisa lento yanqoba isomiso lento yanqoba indlala lento yanqoba ukufa lento yanqoba ukugula lento yanqoba abathakathi lento yanqoba yonke into elwa nawe ulimo lokuzalana yanqoba yehlula nokuthi kwakunabathakathi kini yehlula nokuthi wahanjwe inyanga kini basi iyafika iyanqoba izwi. Hallelujah. Telithelo susa ngishigwaqwa ngisho bakabizi baphosa ebusuku ulibona ugijima ulibona ukhutshwa izinto ubona amakangubona zonke izinto ey'khona ayinamsebenzi lento ikhona la iyaklina same time iyaphila no one ujese nina senikhululekile ngamazwi angakhululekile ukuthi lento bayitshile ujese yithi iyangena iyathela iy'thelo iyasakaza iyachitha iyahlaphaza iyadistroya iyakosha zonke izinto noma ngabuhlaselwa ngamaphupho noma ngabudlisa ukudla okukwesheko noma ngabudliswa ngani uzogijima uyathoyilete uyoyikhipha leyo nto ngoba nakiwe ugijima into uhlukuzele ngobayo iyaphela. Uyathandazwa ukuba abazalwane bagwaliswe ngenkazimulo kaNkulunkulu. Iyathandazela leyo abavele bagwale nje iyathandazela khona kuleyo abavele nje ukuthi banjengabantu abaphethe i-primary store bayaphamba batasamonga umlilo uyacipha vuthisa umlilo Jesu vuthisa umlilo. This is your church. Alikwazi ukuphola alikwazi ubanda begweliswi elenqobiswe lehlulile. Hallelujah. Ekamashina kathala basaya iyasebenza lento phakathi kwethu siyayihlupha nathi ngayo siyathandaza ukuthi ikazimulo kaNkulunkulu namandla ayo ingasebuki kodwa ibikhona
yona. Kungakho ngisho inkathazo singayinayo. Ungashika amazala. Nokuhlakanipha kwakho nokuqonda kuyathandazela. Awukwazi ukubona nje. Awuboni. Awungena lapho uhlakanipha nokuqonda. Izinto ngamoya. Awufune kuNkulunkulu. Ungathothobani. Athothobani. Sifuna lento esayihlelele maphakathi. Leya kuba kithi kudala. Yasenza saphuma emasikweni. Yaseyintweni zonke khona. Uma sizobuya lapha, khona into kufuneka iphile lapha phakathi kwethu. Yashula izinto. Singakhalelwa abantu abasagijima emasikweni naphinda bathi ungcono ukuba uyakhokhoza ngabo. Asuyithole kahle awukwazi ukukhokha kuye. Nakhona lokho uzaxoshwa. Ngoba bayakwazi ukuyibona. Ukuthi bathe bathangena lo muntu. Njengashomo lo muntu. Into ebuhlungu ngalezi zinto kaNkulunkulu. Uma i-encounter ungakayiboni kahle. Iyakwazi ukuba khona kuwena lento. Kodwa wena wesaba inja. Inja nayo isabame. Iyahlupa lento bayisivalele kahle la kuwena. Izwi selithelile. Wakhula kumoya naseqondeni. Uthola mhlawumbe abaqondi kodwa mningi kangakanani endlini kaNkulunkulu. Uthola inja ibona lisabi liyapheka. Nawe uyabaleka. Ozi. Ngoba nabathi yes. Ngoba nabakhuluma moya wethu. La kushika bakhatha. Hallelujah. Sihamba ngokufanele lento mayisikhona uthi David ngiyalonda izwi lakho usekhona kuwe. So lento mayisikhona izwi likaNkulunkulu esizelwe ngayo iyenza sihambe ngokufanele. Iyona eyenza sihambe ngokufanele. Iyona ethi inyawo zami bahlangana ninabazalwane ngoba inyawo zami sezikhona emagcekeni akho Jerusalem. Isholo yona ngisho awufunda mhlawumbe awusizwa kahle usungezwa kahle ubona usugqawuzela wena. Injalo. Kodwa masisafunda njengesizwe siyasibona safuna iglisho izinto. Hallelujah. Bathi ukukhuluma. Khuluma. Khona ezinye izinto oyozehlula ngenxa yohamba. Yebo. Khona ezinye izinto uNkulunkulu ayokhumbula ukushisekela kwakho. Zithi zize lethu bani uma ibona uyibona. Athi uNkulunkulu loyana ngendlela ashisekele ngayo. Yena isimhambele ngaphambili. Hayi. Yavimba izinto. Yama yenza ikhanda khona. Bathi angavuma kube khona into engasondela kuwe. Yena lento yokuthi lokucela. Hayi. Ukwenza nje ungacelwa. Yena lento yokuthi wena bazoshalela. Ufuna ukuqoqa kanzima ushaleliso. Kufanele nizenzeke nje. Ngoba lezi zinto ungayibona zincane. Kodwa ezenele kamoya zinkulu. Hayi, osiyami. Wow, Nkosi. Ibeke zathi. Uyikosha ezathi yakhe ekhaya. Abantu beja ukuyikosha phezulu. Uyikosha ushalela. Hayi. Uyikosha maphela abantu. Hallelujah. Uyikosha abantu sebebona ama-appointment. Wena ubona kalula. Uyifilela wena. Kulokhu uyikosha. Niyalokhu wena uthi akuyilutho. Hayi. Umakhelwane ayikosha. Hayi Nkosi.
Hayi. Ese-composite unanje. Mhlawumbe naye wayebukhulumele nekhaya. Wafika yabona ukuthi akulungilutho Hallelujah. kule yakho. Izibe ngeyakho. Wona Jesus. wafika kahle. Wabona akithina uNkulunkulu lokho ethi nje kancane. uNkulunkulu usela kancane nje. Akubuki ukuthi wenza njani. Ey'ntweni ey'ncane nje. Akulungisele kusuke kumnandi kanjani ukwehlela ngezansi wenza into efuna uNkulunkulu. Bese kukhompoza wena inkulumo ethi hayi Nkosi. Khona into sokukhomposela wena kumnandi kanjani khona nje wena. Kumnandi kanje uNkulunkulu. Hayi engathi ungasazi usungibhekelela wena. Uhluli intanzo yami. Engathi banginika ngakuwena. Zinoju. Sihamba ngokufanele inkosi siyithokozise ngakho konke sithele iy'thelo emsebenzini yonke elungile ngibona iy'thelo qhamuka la khona iy'thelo zomsebenzi elungileyo khona iy'thelo zomsebenzi Yes. oyikabele nokuthi phakathi kwabantu wena njalo iy'thelo zakho esemsebenzini uyibona ngokuthi la kufuneka ngabe khona kune-unity wena u-enta njalo ukuthi Division. uNkulunkulu ongubani Yes. so uyabona ukuthi cha uyakhula impela nawe uyakhula kodwa ukhula emsebenzini engcolile wena omunye umuntu elana reflector zonke izinto yakhe zenzeka empilweni yakhe ubonga uNkulunkulu ngiyithela ayibonile empilweni yakhe lezi bekezeze emsebenzini ngiyabonga Nkosi nami sengiwusize bandleni ngibone ngezwe ukuthi kwenzeka ngabona ikhava lapha ngayo ubona ubani bayakwenza yini lapho abanye kuza abayiqhoshi kodwa babonga ukuthi at least bayakhula ey'telweni ezinhle khona yena anoke impumulo usuke yena umpostoli ngabe eyihambe asike yibona lapho ukuthi kusho nayo uyakhula uyakhula uma kana uyakhula Uyakhula makhelwane. Uyakhula. process yokukhula ukhula emsebenzini Hayi. Jesus. Yebo. sikwazi uma phambi kwaNkulunkulu uma efuna usinikeza izinto. Ngisho kabuyalulela asakunaka ukuthi kuyalulela usho sifuna uNkulunkulu njalo lento izokufikisa la. Ngeke zithumele sayikathi sho. Halo wafala iqala la ngobile tsoqonda. Bawo uNkulunkulu lizoqonda. Babe ngaphezulu kusokhaya. Futhi hayi abazange bajamba lithi abasoze. Kusho i-encounter eyi-1 noNkulunkulu igaranta i-future yakho yonke. Yes. Babe ngifike ngikhulume nge-past tense. Lithi babe ngaphezulu. Bese kuso babo benze njani? Babe. Bese ngasho ukuthi abazange bathuze. Kuthiwa Abasoze. Lithi i-encounter igaranta i-future. Uzohlala njengomuntu osempesheni ongayile emsebenzini kodwa lezi. So khona izinto ongeke usastrategisha ngazo ngokubheke ukuba khona nami ngathi khanda ukuyibuka. Hayi ngiyakhalela Nkosi. Engathi kwathona abakade abayibheka inyoka yethu ukuthi babeke bayibheka bangayibheki inyoka eyibadlayo bayibheka encounter nje bayibheke babe babuka yona inyoka ithi kodwa ngiyishwa kahle bengaza lo muntu akubulala phakaphaka ufinyo asibhekile zona anike shayayo ngoba sibhekisile asibhekanga namhlanje. Yebo.
amehlo. Ayeka amehlo ukubuka izinto engathi sho. Noma kungenziwani noma usathana akufuna kanjani. Miyeke. Hallelujah. Hambani nibuye. Nibhekile. Nakhiwe kuye. Bese amehlweni akasuke kumbhekeni. Nibhekile. Manibheka nizoze ngithola lento kuthiwa i-encounter. Kwezi inkazimulo yakhe, amandla enkazimulo yakhe nasakhuluma nawe afika kuwe. Izinto ezizamthandela kuwena ziyayihambela. Kuthiwa ngisho isono siyathandela ngoba uwabheka kahle. Sahamba. Uma khona bisengeke, hayi mina sengibhekela phezulu sengathela. Yazi thandi izimo ngiyinikile ithuba. Nginikile Hayi ithuba. buka yonke leminyaka yakho. Namhlanje ngibheke ku-50 ngibukana nani? Lezimo. Sengiyasusa amehlo ami ukuba izimo zayikwazi ukungishintshela impilo. Hawu 50 years mningi phela. Hawu mningi u-50 years ngiyibheki. Funa besezasho ake ngishintshe nje ngibone from 50 kubhekweni. Ngibheke phezulu. Yebo. 20 confirmation yethu. Hallelujah. Sikhule emazi lokuNkulunkulu. Amen. Yayibona lento yokubuka. Khulisa ukwazi. Amen. Kusho ngesikhathi lokuzana khona izinto ayixoxayo. Ngathi ngelinye ilanga angiyithandi kahle leyo ukuthi sazi uNkulunkulu ebhalwe phansi. Ngithanda ngathi uNkulunkulu akakakhulu. Aphume ephepheni. Akaqalile. Ukuphuma lapha ezweni. Yes. Amen. Ukhishwa uwe. Amen. Khona lezi zinto ekade ngizisho kufuneka wenze njani? Senze azaphume. Amen. Uthi uyayihambela nje phambi kwengane. Athi lethu uthi. Ithi yezingane ithi unosathane ofisini lakho. Ithi unosathane ithi bayike yayithinta somewhere khona ezokwenzeka kuwena. Ithi yangena ishele bathi. Hayi bathi bayatatazela ubisi esitafuni naye. Ngizama ngaye ayisibabela bifuka bese khona into elakuwe emisi khona izinto ezithi ziyalomuza kusho inkomo uma ithulile isibongo esikhundleni esami isenkingeni qala sibone sishe sakike ngifuna kunibandla likhona umlilo elishayo. Hallelujah. Kube kusho umlilo amakhaya ahamba khona athi ukuthi mina ngisifuna kule ndawo khona imoto yazayo khona umuntu ozama. Hayi. Ngithanda ke sabalaza lento sayikhuluma last week. Siqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe. Kuze kube ukubekezela konke nokubheka kahle nekhomplex sayikhuluma strong last time ukubekezela nokubheka kahle. Kodwa sesiqinisiwe nokuqiniswa. Leliyazi lela yinto elenza lento yokuqiniswa nokuqiniswa. Yabona akukusho mamzulu lo ngisho nokuqiniswa nokuqiniswa. Kufuneka ishosho lento kuwena bese uyizwela wena. Ngizwa la ukuthi bangaba manje engathi ngishintshile izinto manje angisahambi njengomuntu odakisayo sengihamba manje ngihlanya nami ngizwe ukuthi khona into engishanyisayo ngiyaphinda ngiyafutha ngigcwele uNkulunkulu ngiyasha. Amen. Hallelujah. Funeka umlilo wakho ushisa izinto ungakaqali ngisho kuwe. Uhlala kuwe. Kuyaba uThixo owasenza safanela isabelo sefa. Kusho we appreciate Jesus. Siyambonga uNkulunkulu. Angiboni ngisazokhula. Engathi seyenele for today. Angangeni la ku-verse 15 noma kuzoqala namhlanje. Kodwa khona lezi zinto umoya nje nathi ake zithi ukufakwa. Zingene ihlala nathi. Bese siphakamisa nakho khona izinto ezikudlela isandeni khona umuntu ozothi ngibonile. Hallelujah. Hallelujah. Angisho ukuthi uNkulunkulu ukuthengisa
Ngimbonile. encounter. Hallelujah. Ilabahanda labosaya. Ngibonga uNkulunkulu Riba babayenda. ukuthi uma ukhuluma Thank you, Jesus. ukhulume kanje ngoba ufuna sinosihlangana